awayisusa indaba uKhuzani, usevele nje wathi shi ekukhulumeni wayithinta engathintwa. UKhuzani uvele washaya i-post ey'nkundleni zokuxhumana nje emfishane nje, wabhala nje ukuthi ubuso benkunzi hhayi kwabe-ke uthele upetrol emlilweni. Zavele zavuka umbhejazane ey'hlabekayo, asazi ukuthi obani abahlabekayo. Abanye bashiye nje ama-comments nje bethi-ke ayi Khuzani ngeke ndoda, uyathanda ukugigiyela wena, uyigwala umthetho wakho awuqonde ngqo umusho ngegama lomuntu omshoyo, hhayi ukuthi nje uvele nje ugigiyele. Ukugigiyela akusibo ubudoda lobo, awufuni nje ukuqonda nje ngqo uyimele into oyishoyo. Abanye-ke bebeveza ukuthi mayethi ubuso benkunzi usho bani-ke, balikhipha-ke igama abanye abalandeli. Abanye-ke bekhomenta-ke uyabazi-ke abanye-ke banokuyikhomentela nje into ebheke eceleni, kodwa-ke nje abantu abaningi bebelwa nje nokuthi uKhuzani akayiyeke lento leyo yokuthi agigiyele. Abanye-ke bebethi unomona futhi uwande ngomlomo. Uma engayeka lezo zinto lezo, ukwanda ngomlomo, umona, izinto zakhe zinga-right. Kusho abalandeli bomunye umculi, hhayi abalandeli bakhe, ngoba phela ama-comments asuke kanje, ama-comments wabalandeli wabaculi laba othola ukuthi babhifa naye uKhuzani. Ama-comments abalandeli-ke ahlezi emvuna njengoba-ke kade behambisana naye-ke uKhuzani, futhi bajabulile abalandeli bakhe bebona ukuthi hhayi bo, iqhawe lakhe liyagadla, bajabula bafakaza.